Lento ukuthi umama ufake abantu besilisa endlini uma ngabe ubaba engekho ehambile emsebenzini ayengiphathi kahle ngoba lokhu kugcina ukuthi kwenza ukuthi la madoda kamama esengekho agcina esefuna mina endlini. Hayi wena. Uvela washa ama-anda la madoda akhe kawaneke kolayini amakhelwane-ke sebeyabuka-ke manje ukuthi umama la endlini usefaka amadoda emzini wakho, imali oyishiyayo wena omuye emsebenzini ukuthi thina sithenga ukudla uyayiphuza namadoda akhe athenga ama-fast food nje asatholi ngisho imali yokukhera ukuthi sihambise esikoleni. Hawu ukhona umunye ukamthenga lento noma yaqala ngami. Ngibingelele babukeli bevumani film lokhuluma uvumani walekwa mhlabele ngana usonini madoda le phansi emanguzi kodwa ke asikho lapho. Babukeli siyanithanda kakhulu nonke lapha emakhaya noma ngabe kuphi la ukhona sigazi linye ngisikonke nje kulunge abazamayo abadayisayo abasebenzayo kulunge bonke abanezifiso ezinhle ningakhohlwa ukuthandaza. Siswami namhlanje nje ngakubeka umbukelo esithombeni ukuthi yini ekulethela namhlanje kuhlalisa kulesihlalo. Ngithanda ukubingelela kuvumani film engilethe la namhlanje. Into engangiphethe kahle neze ukuthi umama ufaka indoda endlini. Mina igama ngusizakele. Lento ukuthi umama ufaka abantu besilisa endlini uma ngabe ubaba engekho ehambile emsebenzini ayengiphathi kahle ngoba lokhu kugcina ukuthi kwenza ukuthi la madoda kamama esengekho agcina esefuna mina endlini. Hayi wena. Ngicela sengazi nami ukuthi ngenze njalo nje ngithi ngiyaklina la umama akekho esitolo la indoda la manje angikwazi futhi ukuthi ngingakwazi ukuthi ngitshele ubaba ngalento ngoba futhi ngiyamsupport futhi umama kodwa lento ayenzayo kade ngimtshela ukuthi angiyithanda angazi ukuthi ngenze njani. Manje siswami sizakele yazi yabhlungu into uyenza uthi uyenzelani lento like nje sekunesikhathi singakanani eyenza? Mhlambe sekuphela unyaka manje ukuthi nje umama mesho uthi uyenzela thina ukuthi sithole ukudla kodwa nje mina ngiyiboni kanjalo lento ngoba ngathi uyena uthola iprofit la thina siyahlukumezeka kunalokho. Niba ungake ekhaya ingane ezincane zikhona ezinye mhlambe ezinye ingane noma zikhona kodwa zingaphansi kwami ezabafana. Isuke zikuphi makufika wonke lamadoda lawa Suke zikhona nazo endlini ukuthi sisuke ngeke ezukusho ngoba sancane akakaboni into eronge ne right. Enye into nje engicela kakhulu ukuthi uvele bafike bephethe into ezimnandi nje bahambe bayothenga kwa my friend bahambe bayothenga ama fast food nje bafike bajabulisa izingane la leyo into engangiphathi kahle nje futhi mina leyo ngoba baba mesefika ephethe lo akwazi ukwenza amandla akhe izingane zona nje azijabuleli lokho. Ima ubaba usebenza phi yana ubaba wakho ngqo hayi labo obaba mbubula bafikayo ubaba mengeke emsebenzini. Ubaba nje uyibambela amatoho mefikile abantu befuna ukwenzela ama tiles uyahamba yonza ama tiles mhlawumbe ahambe ama camp kanje ahamba izinyanga ngabuyi. Hayibo manje wena siswami nazi ibhlungu lento ngiyamajina manje akukaze kwenzeke mhlambe omunye wabo baba la bekubambe ngenkani mhlambe zami ugoloza. Wake wenza oyedwa wangibamba ngenkani ngagoloza ngathi umuke wayenza lento ufuna ukuyenza ngizobiza omakhelwane la bazokushaya bakubulala. Hayi wayiyeka wahamba emva kalokho. Manje siswami uyenze emini kubheke wonke umuntu noma mhlambe akukho ukuthi ulinda kube emnyama ayenze imisebenzi yobumnyama. Hayi wenze mina umama mhlawumbe mengekho ehambile ehlala nabangani bakhe mhlawumbe ngaleso sikhashana mina ngisasendlini ngisaclean. Wena uyafunda wenzani empilweni? Ngiyafunda mina empilweni. Ufunda ugrade ba? Grade 11. Esikoleni ngihamba kanjani lento ayikuhlukumeza mhlawumbe esikoleni ukuthi khona into enje yenzakala? Ngihlukumeza nje esikoleni ngicina sengakwazi ngisho ukufocus ngicabanga lento eyenzakalayo ukuthi nje mengifika endlini umama engekho khona lo muntu wesilisa ngizoqala phansi ngimelane nalento ukuthi kumele ngibhekane nalo muntu wesilisa ngikwazi nokufunda kahle ngoba sathe ngiyafunda nanga umuntu la nesicefe. Yini nje mhlawumbe enye ekucasulayo kakhulu ekuphazamisayo nje? Into nje ukuthi umama ke uvela washa ama-anda la madoda akhe kawaneke kolayini amakhelwane ke sebeyabuka ke manje ukuthi hayibo
hlezi kunikwa ama-anda ahlukene la kanti baba la ekhaya unama-anda amangaki kanti nje futhi akawawashi inhlobo nje ama-anda kababa umtshela kahle nje ukuthi uzoyiwashela ama-anda akhe. Hayi wena. Iyona into engicasulayo nje mina. Kodwa lamanye amadoda uyawawasha. Uyawawasha azawaneke lapha eminyango phandle kulayini. Ngabe isimo sinjani mhlambe ngaphansi ngaphakathi umama uyamhlonipha ubaba? Hayi uyamhlonipha ngaleso sikhathi sakhona meke wahamba nje kuvele kube ngathi umuntu ongaphili nje emhlabeni. Hayi wena. Uvela akhohlwe nje ukuthi kukhona umuntu okuthiwa ubaba wethu nje empilweni yakhe avela naka amanye amadoda. Ingabe mhlambe ngokubuka kwakho yini emenzisa lento ukuthi ubaba wakho unemali encane labanye banemali eningi noma mhlambe nje isuke efuna ukwenzela ukuthi nje ayicabangele yena? Hayi mina ngibona ukuthi suke efuna ukuyicabangela yena ngoba ubaba mele njalo mebuya ecamp ubuya nemali ayinike yena yonke leyo mali leyo. Yena ke abona ukuthi alesikhathi engekho imali ayikho ushuthi ahamba emadodeni ngoba ezohamba ecamp uyayishiya imali ukuthi sisale sidle endlini. Enye izinto ezingicasulayo lezo. Futhi into engicikayo nje ngivele ngizomakhelwane bekhuluma ngithi ngiyaphuma kuthiwa hayi leni ingane nje yamaye encane yokugcina ngathi akuyona nje kababa. Ngithi ngiyabuka omakhelwane bangibuka ngamawindi bayahleba bodwa. Uthi uyabona bayahleka leyo nto ayingiphathi kahle ukuthi nje mina ngizohamba ngihlekwa abantu nje ngenxa yamama ukuthi ufaka amadoda endlini ngoba uba wafaka ingababa akucabangi nje ukuthi akuyona ingane yababa leyo. Enye into nje uvela sometimes ahambe nayo amadoda akhe ayolala ngishiye nengane mina ngisakwazi ukufunda ebusuku ke manje nayo ingane la iyakhala ifuna umama ifuna ukuncela mina ngisakwazi ukufunda. Mengithi ngiyaqala ngiyamtshela ukuthi mama leko wenzayo ku wrong mina ngikwazi ukwenza into enxa uvela athi wena khophe sesibabili abafazi phela la endlini ngixakeke manje ukuthi sesibabili abafazi kanjani angitshele nje ukuthi yaboma ukuthi ufuna ukwenza intando yakho hamba uyo wakho umuzi wakho uyihlalele khona. Hayi wena. Mawukuthi ufuna ukwenza into yakho nje uzilawule wena hlala la uhlala khona emzini wakho ikwami la. Manje suke ingekho wena into engizoyenza ngoba suke ngekho la ngizoya khona kuyaphoqa ukuthi ngihlale. Ubaba ufika shiya imali athi singane ukuthi zidle nami ukuthi ngiphathe esikoleni. Umama nje mekufika indoda yakhe ithi ayifuni yena amazambane lawa aphekiwe la uyahamba uthenga ama fast food badle kube mnandi. Indoda ithi ufuna ugwayi nangu umama uyayinikeza iyahamba yobhema kodwa ke kufike mina ngithi mangicela imali yokukera uzozwa wena uzoshuba. Anginayo imali ngiyithathe ephi ngizenza imali kodwa ke kufika indoda yakhe la enye uzoyinika imali. Udla imali kababa nje namanye amadoda uhlule ukuthi endle ingane zababa kodwa leyo mali leyo kube kuthiwa ingane ukuthi ikhere yena unika amadoda akhe. Lamadoda ngabe nje mhlawumbe amadoda nje noma amadoda anemali awanayo nje imali. Suke nayo manje ngaleso sikhathi futhi nakhona kuyona nje imali ungathi into ephela manje nje. Mesiphelile bayaqala ke badla imali kababa. Wazi ukuthi amadoda nje umuntu ozofika lapho uzi black label lapha ezumzambia nje awuthi sisedakiwe uthi yabona usechamile sekumanje sekumele wena ke manje kuthiwa thatha imophu ukorobhe. Uzokorobha imali kababa wakho leyo ungayidli wena seyikade beyiphuza la. Iyona into engangiphathi kahle nje ngomama nje leyo. Mhlawumbe ngabe ukhona umuntu omunye oke wambikela yini phambilini? Akekho omunye engake ngamtshela uyena nje umama ngiyamtshela ukuthi mama lento yenza angeyithandi izongenza ukuthi ngigcine sengikwazi ukuthi manje sengitshela ubaba ukuthi manje asenzelwa lutho thina la endlini kwenzelwa amadoda akugcwala la endlini badakwe ufike sekudakiwe kuba ngumsindo sesifuna ukulala kulaleki. Umama mhlambe ngabe akukhona la sebenza khona noma ngasebenza? Asebenzi hleze ekhona nje namadoda akhe la ayiphuzela umzambia. South Africa ayikho into ebuhlungu njengale ukuthi ingane yakhala kodwa ukhethe indoda over yona. Ibhlungu lento ngoba kuyavela ukuthi abanye abantu besifazane bayenza and bayenza nje bayenza ngazi ukuthi abaphilanga emakhanda ningixolele babukeli kodwa siswami ibhlungu lento and manje manje ubaba wakho mucabanga uzithatha kanjani lento umuntu ophansi noma umuntu ophezulu uyathetha noma akathetha? Yena umuntu othetha umuntu ophansi nje ongathanda ukuthi akhulume. Ndangazi ke mengizomtshela ngalokho mhlawumbe uzovela suka ahambe asithathe njengengane zakhe esishiya umama. Yilokho engikusabayo ukuthi mengimtshela ubaba kuzokwenzeka njalo kuzohlukana umndeni. Siswami
ngiconfusekile ngididekile inhliziyo yami ebuhlungu at the same time. Ulandise umbukeli nje bukele ngabe mhlambe umuzi enihlala kuwo noma yisemqashweni like nirentile okabani mhlambe indawo kamama noma indawo kababa ngoba kungenzeka ukuthi umama mhlambe wenza lento ne mhlambe ngoba uJesuthi kwakhe lapha uyabona indle yakhe na umuzi wakhe lo nihlala kuona nezingane zakini. Hayi umuzi akanawo nje umuzi okababa futhi namanje usawukhokhela. Lapha nje ubaba okhokhayo ngemali yakhe ayisebenza kanzima. Le ukuthi meyosebenza ke kuyasala kube busy kubona lo muzi. Ubaba mekhona nje esebenza la eduze bambe amatoho la eduze. Mecela nje ukuthi mfazi wami ngiyakucela ukuthi ungilethele isikhaftini nje mase uqedile ukwenzayo. Hayi uyamthembisa ukuthi hayi ngizokwenza. Hayi mase kumele asihambise isikhaftini la sesihambise useyabuya ubaba uselambe akuphekiwe futhi endlini. Hawu ngicela isikhaftini hayi ngeke phela sakhathala ukupheka nathi njalo kwamele sapheka kanti salotsholwela ukuzopheka yini la iyona into ehleze ibuza leyo baba abuza ukuthi hawu kanjani ngoba ukudla mina ngithengelani kanti angithengeli ukuthi kuphekwe manje sengaze ngilami uthi mele ufaste phela wena uyasebenza kanzima mele ufaste khona uzokwazi ukuthi ube namandla okwenza lento oyenzayo lapha. Hayibo ngixake ukuthi hawu kanjani yabo nje kwezinye insuku endlini sike silale ngesinkwa nje ngisho sesingasathandi nje ubone ukuthi ubaba nje seyasidla nje seyasithenga nje leso sinkwa ukuthi sidle ngoba uyabona ukuthi sizolala singadlile endlini. Vele kuthiwa akupheke mina kodwa mase kudliwa imali lawo baba sengekho angisabalwa mina sengingaphandle. Ngabe mhlambe abakuningi nje ngisho nophisa omncane mawuthi bathenga inyama mhlambe ukhona bayidla bodwa leyo nyama leyo mekhona indoda yakhe uyidla yedwa nje. Bavalele kamereni labo badle yodwa ngisho izingane ezincane lezi zasendlini zithi masicela inyama akho nyama la ninila nyama nini benithenga inyama ninemali yabo nje mekuphekiwe kusuke kuyixathi futhi nakhona njalo mekuzopheka uba bengekho kuzophekwa amazambane baba nje mengekho emsebenzini asiyazi nje thina inyama seyingane zasendlini njalo amazambane akakudlike lokho kudla yena dliwa yithini yena udla ama fast food mengadla ama fast food uzowadla lawo mazambane ayithengela inyama eceleni ayifaka ekudleni kwakhe nendoda yakhe badle thina sosala kanjalo namazambane. Asidli lutho ngisho ethengile into ezimnandi uzidla nendoda yakhe angacabangeli ngisho ingane yakhe le encane ke yokugcina. Ingabe mhlawumbe inangaki le ngane encane yokugcina osunayo le encane ina 2 years le enye ina 8 nje umama labantu abafika nabo lapha endlini nje abacabangi nabo ukuthi unengane lo muntu leyo akayenzeli ukudla angimazi mina umuntu osiliso nje ongacabanga ukuthi hayi awuphi ingane yakho ke le yokugcina ngoba le ndala ke singakwazi ukuhlala nayo sewadla amazambane ke manje siswami nginceza ukuphazamisa enye into mhlawumbe umbukelo uyayibuza lapho ukuthi mhlambe labantu abenza lento abantu abamaZulu amaXhosa amandebele abantu abanye mhlawumbe abelungu vele kufike nje khona le Pakistan elake lafika lapha endlini lesikhomplelela lithi lijahile lona lifuna ukuhamba lishiya isitolo elivalile lapha esitolo kodwa nje mengake ngacela umama ukuthi we mama kanti uthandana nabantu bezitolo kodwa siyalamba la endlini vele athi uhlakanaphi wena uthandana naye yini ngoba mina uthandana naye angithandaleli isitolo mina nalomuntu ngixakeke mina manje nje kodwa nje akekho nje noyedwa nje umZulu nje lapha kulabo abantu lapha amaPakistani abantu baseMalawi amaNigeria labantu nje bangaphandle nje umama uyabathanda nje angazi. Siswami usizi lo lwenzakala eNingizimu Afrika makukhala umntwana omngaka azaphazamiseke nasesikoleni angasekhoni ukufocusa umzali ebekhona engabe yayivikela ingane. Siswami so yini manje yenza ukuthi emva konyaka ngoba ngiyazi ukuthi lento lesiyenze kunyaka like kuyo unyaka usuphelile angithi usho njalo sisi. So yini edala usimanje uze la usuyayidela usenankinga nalutho mhlambe noma mhlambe ufuna ukusindisa ubaba wakho
Ngoba manje sengikhathele ngiyabona manje ukuthi kwayimina ngizogcina sengikhubazeka ngokomqondo nje ngiba nenkinga nobhuti bami baze bakhule bayibone lento sibe nenkinga sonke futhi ke nobaba nje manje ngiyambona ukuthi nje uyaphela emzimbeni nje nami nje ngiyehla ngicabanga ngoba njalo ngihlezi ngicabanga nje ukuthi ukube nje ubaba uyazi ukuthi lento eyenzeka la endlini ngoba naye ngiyazi ukuthi ayimphathi kahle lento lokuthi sidla amazambane thina la ngoba naye uyabona mefikile ukuthi akupheka mekuthanda umama manje nje sengifuna ukuthi kwenzeke okwenzakalayo ngikhathele mina lento khona ngizokwazi ukuthi ngazi ukuthi ngimi kephi nempilo yami ngoba lento ayingisi phambili ayingesimuva nje ngime endaweni eyodwa. South Africa usizilumi ngenhla siswami ngiyacanga ukuthi sifone manje sesingafona simtshele ubaba Ayikho inkinga. Uzomtshela yonke into ofuna ukumtshela yona yabona ungamsabi ngiyazi abantu besilisa babuye bathusane kancane yabona cela nje ungifayile inamba siswami la eka daddy ya ukhululeke nje amthanda baba inamba yazi ngekhana yabona phela awuyibungi nokuyibuka ngale ngiyabonga my sister simfonele Yebo. Hello. Yebo bhuti uyaphila? Yaphila mshana baba. Siyaphila mfowethu siyaphila baba. Ukhuluma noVumani la from iVumani film. Nginendodakazi yakho la eyidark nje idark elihle lakho I think usizakela. Bhuti ithi khona ufuna ukuthi ngidlulisele kona nje ngicela ukuthi uyilalele uyabona. Yebo baba. Njani? Yaphila njani baba? Ngiyaphila. Baba ngithi angikutshele lento kade ngihlupha ngikhathele manje yona. Ukuthi nje kade ngisaba ukuthi uzowenzani ngayo uma usuthola ngayo kodwa nje into enziwa umama la ekhaya ngiyithande manje ngikhathele yona futhi iyangidla emqondweni futhi iyangihlukumeza. Umama la endlini usefaka amadoda emzini wakho imali oyishiyayo wena omuye emsebenzini ukuthi thina sithenga ukudla uyayiphuza namadoda akhe athenga ama fast food nje asatholi ngisho imali okhera ukuthi sihambise esikoleni. Qale nini ntwana? Baba sekunesikhathi lento iqalile ukuthi bengisaba nje ukutshela ngoba bengisaba ukumusha ubudlelwane bakho nomama ngoba futhi bengisaba ukuhlukanisa lo mndeni. Wena uVumani usekhaya noma usekhona? Cha, angikho ekhaya njengamanje baba. Uzala phela manje ukusebenza umusho nje. Yabo nje baba ngikhathele mina ngisho ingane la endlini asadli nje asiyabo nje inyama sayazi nje sesiphila ngamazambane njalo nje mele nje mesebebuyile nala madoda akhe la endlini bephuze le mbamba bayiphuzayo bayachama amadoda akhe mele mina ngikorobhe lana yabona nje angikwazi ukufunda sometimes uyashiya ingane hamba la emadodeni akhe baba. Ngiyaqala. Baba. Lesikhathi sidiyaqala. Inesikhathi. Yabo nje yonke imali oyishiyayo nje thina sithola vele kuthiwa ayikho imali awwazi ushiyele imali wena. Ibe ngisebenza kakhulu kangaka. Yabo nje njalo ngimtshela kanjalo vele athi mina ngumfazi phela mele ngithole umuzi wami kuyoba umfazi khona la ngizolawula khona. Emzini wami. Emzini wakho baba. Ngoba nguthi futhi ngokusebenza ngangizofika ekhaya kodwa angina nto yokufona la ngikhona sikho nesitoro. Kodwa nje baba ngicelayo mina ukuthi ukwazi ukulungisa lento ngoba mina sengikhathele manje sengikhathele ngisho esikoleni akusakwazi nje ukuthi ngifocus kahle ngisho endlini nje uthola ukuthi ngiyafunda ngakusasa ngiyobhala hayi kunalomsindo abawenzayo wabo ongaqondakali nje kahle.
Indoda uyazi yona. Akufiki baba indoda eyodwa endlini, kufika amadoda ahlukahlukene, amaPakistani, amaMalawian, yonke nje yantu. Hawu. Ukhona umunye ukamthenga lenzo noma uyaqala ngami. Ngiyaqala ngawe. Ndodakazi, ungayitsheli umuntu nje abamalumbe bakho nabantu bakho ungayitsheli umuntu ngizama ukuyilungisa ngendlela yami. Noma nami sengiphazamisekile nje emsebenzini kodwa ungayixoxeli umuntu omunye. Ayikho inkinga baba nje, kodwa uma uzokwazi ukuthi uthole isisombululo nje salento mina ngizojabula. Ngizoyilungisa ngiyathembisa, awuxoxeli umuntu iphelela kimi nawe bese nawe ungamtsheli futhi ukuthi sengiyazi. Angeke ngize ngimtshele. Ewu baba siyabonga mfowethu, siyabonga. Sengathi ungaba right mfowethu, uhile. Ya konke okuhle bafo, at least usuyazi baba kaSizana. Siyabonga kakhulu. Yabonga nawe man, ungixhuma sindodakazi wami lolu daba. Yewe sibonga. Yabonga. Ewu my sister, ubaba kudidekile lokho ethi how ukhala ukuthi usebenza kanzima, usuzizwa kanjani manje? Sekungconywana manje ngoba ubaba usezokwazi ukuthi athole isisombululo salento, ngoba hayi nami ngizokwazi ukuthi manje ngenza izinto kahle mesitholile isisombululo ubaba sayo yonke lento. Nangona ke ngingazi ukuthi kuzowenzakalani ngomama, kodwa nje sengiyobona sekwenzeka okwenzakalayo. Sengilindele noma yini nje mina manje ngoba hayi sengikhathele. Ewu babukeli, sanithanda nonke Joburg noma ngabe nikuphi, KZN noma ngabe kuphi, abanye bathi base-America, koSwaziland, Botswana, sanithanda. Yazi ngihluleka nokukhuluma babukeli, nibe right, amen.